Bidi impela lapha eMantungweni. Nampa nje abasemzini nekhuphuka abahlobe ngendlela ongayazi bonke siyabuzana ukuthi konje kuyini kanjani mawuwenje hayi kodwa abajabule khona abajabule bathi hayi nabo bayayiqala into enjena nathi sijabulela nje ukuba nomhlobo omunye phakathi kwethu hayi kwesijabulisa kakhulu wenze ikhambe nesithunzi yasemphela ikhambe sekhawini Let's
Hey,
Coca-Cola na coca.